Ndlunkulu, unjani mngami? Good morning. Nami nenkinga ekseni bese nqena ukunisendela ebusuku. Ngisacela ungizwise Ndlunkulu nansi into. Mngami ungizwisele kumntwana unhlanganisa ubhutwethu. Ukuthi from here now, how do we deal with such? Besihlalela izolo lapha sinomntwana Magogo nengane kaMntwana Lungelo. After we had dinner, wangena ebukabhile. Misuzulu. Ngicela ungizwise Ndlunkulu manje ngangitholisi ne network issue ngisendele bonke abantwana because I think this is out of hand and I think everyone has had enough. Ngicela ungizwise mngami ngikhathele Ndlunkulu and I think I've stomached too much. Ngicela ungizwise nje ukuthi umthuka kanjani uNomkhosi emthukela imbube. Akekho ngazi la kwakhangela ukuthi ubaba wethu wanikeza umntwana Magogo imbube lapha ngaphesheya benomntwana bambindlovu wabanika Ndlunkulu. Umntwana kufela yona umtshelile athi ngicela ukhiphe inkomo silo because sidinga ukuqala ama projects emtshela kuthanga. Waqala wathi this is his land in izoloke wafika esedakiwe ke lapha ekhaya yakhe. Ngicela ningizwise Nkosi yami Ndlunkulu.